Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela balisa ababili ababhekane namacala ahlukahlukene okubamba inkunzi endaweni Behlomile. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usidonele likhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela balisa ababili ababoshwe ngomgqibelo ababhekane namacala ahlukahlukene okubalwa nawo ukubamba inkunzi Behlomile. Baboshwe uphiko lamaphoyisa eKenani Unity endaweni eJohannesburg babhekane namacala okubamba inkunzi Behlomile kanye namanye ahlukahlukene okulandela isigameko abebesenze ngalo losuku la ngomgqibelo laba babambe khona inkunzi endaweni yaseBloemfontein. Kubikwa ukuthi ngalo umgqibelo babambe inkunzi kwenye izindawo kanti imonto ibisibonakala kwathintwa amaphoyisa abe eseyihupa babe sebevulela ngenhlamvu abasolwa bebhekise khona emaphoyiseni. Amaphoyisa besenze sifanayo avulela ngenhlamvu bahupane yazi yawushayisana nenye imoto yabasolwa nokuyila amaphoyisa bese babamba khona abakhalelwa ngamasongo kaSigonyela oyedwa nenhlanhla wakhona ukuphunyuka oyedwa zivele zamkhalela. Uphenyo lusaqhubeka lenziwa yiwo amaphoyisa. Abantu bashayela esikhulu ihlombe isenzo samaphoyisa okusebenza ngokukhulu uzikhandla okulwisana nobugebengu. Bafethu ke lezi indaba ezijabulise abaningi. Ngizofisa mina ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.